Ya khona into eyenzakala phakathi kwami nobaba. Awusho umuphi khona into enjani umuphi ubaba? Umyeni wakho ma. Ayikuzwa? Umyeni wakho. Oh, ubaba wakho? Yebo. Oh. Ya mina nobaba siyathandana. Angikuzwa ntombazane, ngicela ukhulume uye ubhizi ungikhuluma into engayizwa. Awusho into ofuna ukuyisho? Ngithi mina ma nomyeni wakho ubaba siyathandana. Usanesibindi sokuthi ma. Awusho ngathi mina kwethu. Awusho ngathi mina kwethu wena usukwazi ukuthandana nobaba wakho, ubaba wakho nibenzalana, wena uthandana nobaba wakho. Ngimhlola yami yini lento ngitshela wena wena? Akukho ufuna ukungitshela, akukho okubonile, awubone nje uvela ukuthi ngcono uthandana nobaba wakho. Uniyathandana hlobo lokuthandana uchaza mhlawumbe mina ngingezwa. Siyathandana nje manje uma nawe uthandana naye. Hawu. Hayi Nkosi phela hayi wengane wena uyangilinga wena. Awuchaza awuqhubeke uchaze ngizwe khona okunye osafuna ukuchaza. Yebo ma manje ingane njengoba ingasaboni nje emehlweni ngiyacabanga ukuthi kumele kube khona into ubaba ayenzayo so ingakho ngidecide ukuthi ngize la because ngiyasaba ukutshela face to face. Oh nengane yakhe. Yebo. Eyakho ubaba wakhe ingane. Yebo ma. Eyababa kabani? Wami. Unesibindi sokuthi wami. Kanti wena ngani uyisiphuphu ngempela uyisilimi isifebe sentombazane. Uvela wathi ngcono uhambe uyefusegini uxolo lani lomdakela ukuhlanganela wena. Ungabe unesibindi sokungitshela lawo masiko utshela mina. Awungiboni wena ungezi ngani kumina ukhulume nami uzohamba uzongiphoxa ungena kuma TV ukhuluma nami leyo nto le. Usiphukuphuku wena ukubonana ngakho lokho ingakho uzalele lento le ngoba nakho vele ikhanda lakho alisebenzi. Wena ingqondo yakho ayikho nayisebenzi futhi yakhe futhi uphuma kumina ngiyakubona ufuna kwakho awufuthi awungazi nokuthi ungiyini ngoba kade vele waqala lobu ufebe bakho nina kushuthi lokhu ngibhizi ngithi khona ingane wena ubhizi uthandana nobaba wakho ubaba wakho kodwa ubhizi uthi ubaba wakho sekubani kabani ke manje awutshele mina ubani kabani ke lo angazi manje nami ngizoyichaza kanjani le cha kumele uyazi phela ngoba wakwazi ukuvula imilenze umgibeleni nani yenzaphi ke lemkhuba nani igilaphi ke lemkhuba lapha ekhaya. Kuphi? Lapha ekhaya ma. Awuphinda nguzwe uthi kephi? Lapho kwakho. Oh shuthi kahle lapha uma uthi wena lapha ekhaya uma uphinda uthi lapha kwami akusekhona kwami sekukwakho yini ngavele kuphume mina ngingene wena. Hayi ungayenzi lonto ma. Ngingayenzi kanjani ngoba nakho kwenzile shuthi kahle inhloso yakho bekuvela ukufuna ukukhipha mina. Awona ngishuthi ngisindile kahle amasekela amaqonshoni wena ungangibulala kahle uyafana umuntu ongibulela awuboni kanjalo ukuthi ungibulela. Ngiyaxolisa. Ayikho into oyixolisayo ntombazana. Ungifaka nabo TV. Ufuna ngibukwa abantu. Njengoba ukhuluma nje abantu bonke balalele. Siphuphuku somfazi. Ngasifundisa. Ngithe mangiqeda ukusifundisa isifebe sengane siyahamba siyovulelisa imilenze. Mina ngithi asiqhubeke phambili ngoba ngifuna sibe nempumelelo. Phuma kimi ntombazane sezwana. Phuma kimi phuma nje phuma.